sengiphetho Eminem umfazo imenemene umfazo omgulududu uStimu Shakira uKhandi Kandani bayenzi bandani umfazo imenemene umfazo omgulududu. Amnandi kanjani Khonto? Sure. Amnandi. Yeah, sure. Ngitholakala va these days bafethu. Ngokuthi ngihlezi ngifike ekhaya ngibounce anitholakali. Kuleka macala abothina masifuni uzothola kara enzansi khabo section yangithola. Ngokuthi sehlezi isiblomeda macala hlezi sibambekile la life seyenzima. Manje bafethu iplan elithini? Akuncane usicala isiganga bafethu sisiphandeleni yabo plus nala ikasuku scars. Njoba fithi ikhala ngani? It's usakhala la yabona nala ikasa kusaphandele ukuphandela. Asishita nase kungavu no section macala ufuna uhlangisene lo promises. Bafethu asistress. Chopra King, hey. Scars kunamalanga yo. Bra King, namachita wami la yakhala ngendlala la singabona nini. Athina sila kwamthembu Bra King uzosithola khona. Bafethu, within an hour umuntu uzosifika. Yeah, sure. Section mfana wami uthi yibo abafana laba Yeah, yiba abafana laba. uyabathemba kodwa ukuthi bangawenza umsebenzi. For sure, yeah. Ngiyanizwa bafana bami konje uthobani lo Umkhonto lona, uGupta lona, uVivi lo. oh uveve umkhonto uGupta. Okay hayi ngiyakuzwa ke. Okay ningizwa kahle bafana bami. Kholula kunzima kodwa kumnandi mase siphumelele niyangizwa. So okwenzekalayo ukuthi osuthayo sisutha naye, okhalayo sikhala kanye naye. Niyangizwa musi? Yes. Wesibili kumele nipapathiswe ngomlilo. Injalo lento. Siyazwana bafana? Uyangazi usection isikhathi sokudlala nginaso. Nginesikhathi sokwenza imali and once you are in. Kuyazwakala? Yebo. Abashwe. Ayikhale. Injalo lento. Okay bafana bami, akuhluphike. Ngiyathemba yonke into isobala. So, section angilethele bona kusasa abafana.
Yo bafethu manje le ntwana ayiveli nokuvela vele. Yo. Nini simede vele. Ayiveli nokuvela. Bafethu asile kuseni isezofika ngoba sikudala nakusa. Uyabona Jehova umhlaba ujikile, uyabona Jehova isizwe siyaphela, izifo ziningi ezingalapheki, sekwenza njani na somandla ngiyabuza. Nayi le mpatha. Bafethu asidalile bantu. Noma kanjani. Ifofa letha le plastic. Uyabona Jehova umhlaba ujikile, uyabona Jehova. Bafethu ivale usection vele. Yika usection kulokhu nayo sanokunyamalala. Mkhonto. Yika noma ngicavu ukuthi iphelele va. Maybe ijafile la kwayo. Cause yabona nje sigcina nekudala bafethu. Kunini silindile mfethu? Kuzomela sithi ukuyishayela iround. Ya, hey. Hayi, naye nokuba umashaya kulamalanga. Hayi, Egupta ka kusintwana yakho le kichimayo. ende yiyo mfana. Khambani ka. Khona imoto engifunayo, ngifuna uveve ukhonto ukuthi. Manje bebathini ngathi la? Angazi. Okay ntwana, simehlomani, awungavaya no. Bafethu kushubile mele sisigadeni no. Mfana lapho ring ivar. Kumele sisibheke no. Mfana. Nazi nezinja boss sekunjalo. Khambani no. Fuck wena mkonto. Fuck wena mkonto. Khambani no. Fuck wena mkonto. Ayemkhonto bani? Ayemkhonto bani I am Khonto mfethu. Vuka macala. I am Khonto. Ayemkhonto bani?
Vuka ka umkhonto bani. Ngathi sekashile lo muntu No, ayikho lento leyo kuphi. No. Aye mkhonto bani. Siya. Aye mkhonto mfethu. Siya. Yo ntwana mkhonto bani. Ngeke bazokhabula imiliyoni isikhona amacala. Angishiya. Siya. Kwenzakaleni? Awubani? Siya. Ana kanjani amadoda ayipheli isukile. Ufumile umoya wami sengithandazela isithela ngiyo angicela uNkulunkulu aphendule ufumile umoya wami sengithandazela Tshepa mfethu ungasaba abo njengoba sebahlawula imiliyoni akamjida kanje. Ayinathi kuzomela sibagcwalisele sibacacisele ukuthi ayiphele amajida na kanjani. Sizobona khona ke kuthi mara kuyafana lo muntu ayukuthi uzovuka. King okhulumayo. Yebo ke. Ubani? Umkhonto? Into anini le? Ngempela umuntu uyathelelwa ngempela manje. Okay ngiyabonga ukuthi ungazisi. Yer. Putve. Six ngona mkrem. Ngiyabona siyakhipha la. Sibuya ngapha ipipe nyana nje. Hayi ngiyabona phela manje anene ngifake phela nami lana ngiyabona ukuthi eliphila mnandi phila tep. Saseyintwana wena mele uyesigela lento ongibuza yona futhi ukudelela. Ngihroti nawe ngizongibuza lento ongibuza yona. Eyo. Beka nona ufika kancaneke. Hayi vala. Amacala ngiyazwela ngalendaba yenzakaleni vele la izolo. Sibali ndakumane kwafika ikari mfethu yasbracket sanake lokho afika wakhipha intshiza bashamkhonta wela phansi. Hayi balethu lele no asana bathi because of zona leziya. Akumele sizibuyeleni sitholeni revenge bafowethu. Sawubona mama. Yebo kunjani? Ngiyaphila mama kunjani? Kahle uhlala laphi? Usuhlala laphi? Uphuma kuphi? Mama besizirelaxele namajita engojini lapha enzansi. Lezi zinto engitshelwa ngani engizizwa ngani ukuthi nihambe nithathela abantu izinto nidubula abantu nenzani. Kuyiqiniso lokho na? Mama mina into zokudubula abantu ugijimisana nabantu. Hayi mina ngizazi mama hlezi ihlalele lapha engojini. Nje mina okuningi angikwazi obakhulumayo. Wethi yami ngizwile kuthiwa kunomfana ududuliwe umngani wenu and nayo kuthiwa bewukhona lapha. Hayi mina mama angazi next besizambela nje nomkhonto
besi-3 yimi umkhonto nogelo wakhe besizambela uthe umkhonto ngimkhaphe khona la bakaya khona kumalumakhe ayolanda something masijika lapha khona imoto bemile lapho sibona sesibrakethe sabaleka thina mabaceda ukusibraketha bakhipha isibhamu balanda umkhonto fika bamdubula lapha Qhubekani nale mpilo yenu Siyami. Qhubekani nale mpilo yenu igcineni nizozibona ukuthi izonifaka phi. Malwedi into engekho nje basukela labantu. Oh banisukela. Kulungile ngathi nihlezi nisukela. Yonke into nina niyasukela nihlezi nisukela. Hayi njalo nje mama basukela labantu nje basukela nje ngempela. Yawe Gupta. Ngiyaphileka. Ukuphi neswe? Kunomsebenzi engifuna ungenzele wona. Umfana bathi uphume nengudla lapho. Uyenza idelivery. Ngisifuna lana lesikhwama. Ngisifuna lana. Ehe. Ya mfana wami. Awuzama ukushesha ngempela. Imoto elinde wena la. Uzothatha imoto. Okay boy. Uyabona Jehova umhlaba ujikile uyabona Jehova isizwe siyaphela izifo ziningi ezingalapheki sekwenze njani na somandla ngiyabuza abanye sithembele kubusebe sijikele Thek afakwe wena sane bengicama ukuthi nizophelela nabo Clever nina Khambani no. Khambani. Senikwazi ubhodisa umacala ethu nje nina nabo Clever nje esubeni Thek letha lesikhwama Khambani no kaw. Timbalicious. Hamba kahle webhuti. Hawu. Sewenze njani manje? Lalela webhuti. Anginayo indoda mina. Ngiyindoda. Yimina uKing bhuti. Awunginike engikufunayo webhuti. Ngizophuma kuwena. I want my territory. Ngifuna indawo yami. Khuleka webhuti. Angithukanga. Angisatshiswa. Angithukanga webhuti. Ayibuye bonani. Moya
Yes. Kambani. Ngenzeni? Wasakhumbula uBoris Macalame, letha nale code. Umile umoya wami sengithandazela izithela ngiyo angicela uNkulunkulu aphendule ufumile umoya abanye sithembele kusebe sijikele sithembele kuwe Ikusebadi. Kambani badi. Amnani njalo. Khawuchafile kulamalanga zithini ukhuzi. Alex ngicela ngikhona yekazi khamba. Nithi akho njalo ngifika la kwakho wathi ayawukho ngibili lakho lithi alisakucaba ukuthi ufanga ukhuzi. Alex ngicela ngikhona yekazi. Mfana Kambani ngumzinero yazwela wathi hayipikiri saleza mgcwalela nje ekhanda badi. Leya njani ngizengele ngaze ngayithola njalo. Sema ngithola nje. Ngavela ngayigcwalisa ipikiri ekhanda ngaqeda ngayo. Awusebenzile gutha badi. Ayizinto. Afusho nomkhonto ujabulile la khona awukhuthele vale into eyenzile akuba nesibindi badi. Nami sho ubonile ukuthi ngibhekele njengomacala. Kuthela kuphi lekhefa na? Ngicabanga njalo masilivulele ngoba vele yanethe. Afide. Sanibonani madoda. Mkhulu njani? Siyaphila njani madoda? Asiyaphila mkhulu. Ngiyabonga madoda. Hey sesifile imvula ma. Hey safa imvula yana. Yanetha le mvula madoda. Ngiyashaya ngifile. Bafana bami umoya uthi anginitshele shintshani ukwenza bafana ngibona chitheka igazi. Bona ingozi bafana. Matala yini manje? Hey hayi bafana. Ngibona ingozi. Ngibona ingozi bafana. Hayi. Kutha ka ukhambani noma idala lakho mfana. Matala nosokwenza njani? Namhlolo wethu kutha. Akunamhlola mfana wami. Akusho mina kusho umoya. Ukuthi uyakuthatha noma ukuthathi lokho kodwa ngibona ingozi. Dilika Matala, dilika. Phuma Matala, phuma. Akunankinga, ukwehla ngizokwehla. Kodwa nizwile. Thatha nale pipe lakho la. Ayasibhedela lekhehla mfana. Hello. Yebo. Okay, I know. Send location nesikhathi. Ungisendele yonke imininingwane lapho. No problem. Okay. Ya weGupta. Uyaphila? Ya ngifonela uThemba ungitshela ukuthi no kumele sidibane angazi ukuthi uphe kwani. Okay. No, akuhluphi. Uthi uzongisendela ilocation. Lungisa abafana lapho. Angimthembi neze lo mjitha. Lungisa amasotsha, mina ngizonisendela ilocation. Nesuka kuyena. So bese siyamngena. No, akuhluphi. Nozwa ngami nina. Okay, no problem.
Asibongeke. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, uthi yebo. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, uthi yebo. Uvela uvume, uvela uvume, uvela uvume, uvela uvume. Kusebadi. Khambani bathi. Amnanje. Mucha. Amkhozi khambeni since ngimeli call yakho. Eish macala nambe ngisalenda icall kaBraking nje. Amara no macala sebasendile ilocation nesikhathi. Shokustrande ngihlanganisa amagida asheshe sifike. Afide bathi. Manje le section macala mawubhekile singayithola since kumele sihlanganise amagida. Mfana mina ngisayicavi leya. Mara maybe macala khona into asesebhizi ngayo kwazi ba. Khona ukushaya amanzi mfana la siyakhona akuzoshuba bathi ngiyakutshela mfana. Macala kungako kumele sihlale siready kuloko. Mfana yikho enye indlela kumele sihlezi vele siready mfana. Macala makayikho yinye kumele sibangene kuloko. Mfana yikho enye indlela bathi. Ayikho bathi. Avele macala flopezi sibuya ngokubona athi ngisibheke. Afile bathi. Sio Braking. Kupta, niyaphila. Ayaphila Braking uLukrane. Ukuphi nendawo? La 35 Braking. Uma ukuphi nendawo? Ngila extension. Braking sekwenzakalani manje? Hey, noma labantu bekhipha ibhamu weKupta. Awuthi ngizama ukuza fast lapho Braking. Stadion mfana. Ekupta bathi. Kusebadi. Uyasho veve macala. Ukraine njalo. Ngiyaphila kunjani Kupta? Asiyezi mthando bathi. Come on. Bafethu uParking uthi bamhlasela lapha extension. Aningilinde bafethu ngiyeza no. Sheshe ba. Kusekuthi Ukraine macala. Sikuthi macala khomnandi njaya. Khambani bathi. Ishaza khala njaya. Noma busy macala. Section qedwe ngibhelela zoluluku macala uthi Braking utholakale la emadamini njaya. Abobana bamcishile bathi. Mugaza bomthimbana ayikho yini. Alizana zikhanye bathi. Njamele sisicacise into kuloko. Azikhanye bathi asikhanye na. Bathi manje uthi kumele sikhanda uviya ngeke siveleseke indaba evele iphele kanje bathi. Kusho njani nami le ngiyayibona njalo. Kumele ikhali bantu, kumele ikhali, ngcono zikhali. Njalo. Hayi njalo. Sheka. Ngolo mfondini. Baba umpembu. Mananga. Ophinde. Ngolo mfondini. Ngolo mfondini. Wona umfondini mina. Wefodi khuluma izula. Sheka. Yes. Akubona kusabona. Akubhalwanga kuba kuthethe isizulu. Ubona ngithetha mina. Akuthethe ndoda la mina. Na wendoda yabona lokho ngitshela ngabafondini bakho la mina. Ngimene othi mina uziboneka kaZulu yazi. Mangithi Sheka bothi Sheka. Uyazi? Mina mamende ngowangapha eXhosa le. Ngiwa ngapha kuphi? Uyazi mina? Uyandazi. Wamazi isikhathi. Uyandazi. Wamazi isikhathi. Ngithi bengasho ukhonqonqo mina. Uyazi? Baba wendoda. Wendoda usibone ini? Wafuna ukubonisa ngoba mina. Ngubani? Wobathi mina ngiphumaleka kaZulu yazi. Kwankomo sinyo Polish yazi. Sizinsizwa thina. Ngohlule lokho lana uzubuya neXhosa. Uyazi manje. Ngokhuluma isiZulu wathi ubona isandla la. Yoshaka ngikabaZulu thina. Ngekame. Mina ngithi amazulu
Yabona Mthimbane Beach Army iphethe staff esicredible yathi yabona. Yabona le staff lesi yasibuyila asitholakali la. Bro James ngiyakuthemba. Ngiyakuthemba kakhulu. Umoya wami uyavuma. Umoya wami uyavuma. Bro James. Ngiyakuthemba. Sure, sisonke ngathi. Awushuli. Madoda. Bafowethu. Le ngihamba nayo yonke. Hayi bro James ngisizwe. Zona nishisa la. Akusiwukuthi yamona. Angazi mngazi. Upolisa bafowethu. Apolisa noBrakini. Singayikhuluma mfethu, singayilungisa mfethu. Asikhulumi next. Ayikho into engizokhuluma nayo. Yebo. Awu kwavela kwamnyama manje yini lo shedding? Ugesi wambili. Awuvula umnyama bona la. Umuntu hlala phansi ufuna ukukhuluma la. Ngiqeda ukuthola i-call ebuya kini. Ugesi kuphi mama ngoba kithi kula. Ngini ka baba wakho? Mina nginawo ubaba mama. Uyazi na ukuthi ubaba nomama empilweni yami akekho umuntu. Ngenani? Sawubona mama. Yebo sanibona niboba kanjani? Kunjani mama? Saphila. Saphila mama. Uthi yami. Uthi yami. Hayi, soboshiwe. Thiyam, uthwekwe yendati. Uthwaka tubo la Themba Zulu. Le bagotsi ba hae. Re tsamaya le wena ntate. Hare. Phela lo Themba Zulu ukukhulunywa ngawo baba wakho. Ubaba wakho lo Themba Zulu. Lendoda, unelungelo lokuthula. Yonke into ozoyikhuluma izosebenziswa against you enkantolo. Asabe. Hawu mina ngathi ngizokutshela phela ukuthi kunabantu kuthiwa babulala ubaba wakho kanti yini? Hayi mthatheni. Mthatheni. Mina ngita masu, atembe
Imani ithola kuGoliath, ibhuzu ithola kuGoliath.